Asithi qala sibona uMC ongomunye umuntu oMC abashaya into eqokeme when it comes to a stage. Intokazi siyabona. Senibingelani njani PMK? Siyaphila nathi. Mhlawumbe usithethe intokazi yona yaziwa ngoba mina ngiyayazi stage uthi ibizwa ngoba but abantu bakwazi ngoba. Ngu-MC Phumza bathi siphala phasi kanini uvala ibhuku bafowabo. Uzinqe zamula kabi zamula bafowabo bezamula kumina ngaba kuntombi mashudula. Bathi intombi ezakunyana nonyaka mabe inkomo ngaba ngimasi ngabe ziphithi. Isilima semfazi indoda yazi ukuthi siyaqonywa. Kanti uzobashintsha baze baye bangaki. Siyaqonywa zonke lezi zinja. Intombi ejame ngene endlini. Qhaqhela zonke intombi ifisa futhi amasokazi. Bese ngithi akunamuntu onendoda lapha. Abafana baNkulunkulu laba. Mntama umcimbi umlazi unyusayo namhlanje ubona kanjani kuhamba kanjani izinto ngokubona kwakho? Basibizile kumcimbi omuhle kakhulu bezothi asehliseni ukuhlukunyezwa kwabantu besilisa ngoba nabo abakwazi ukuthi bakhale bayelwele. Namhlanje sizobanikeza igunya nerights ukuthi bekhale noma bezubuhlungu. Sasaphela lesikhathi sokuthi indoda kuthiwa ayikhali. Ubuhlungu buyafana bonke benhlizweni, inhliziyo ziyafana. Amadoda siyacela nawo angahlukunyezwa. Akusho ukuthi indoda ihlukumeza ngoba uyishaya kuphela. Ungayihloniphi indoda yakho ukuhlukumeza lokho. Ukwenza into engathanda indoda yakho lokho ukuhlukumeza ngoba nawe unazo izinto oyithanda njengomuntu esifazane. Kodwa mosezenziwa wena kumuntu wesilisa kube ngathi yena akazobuza ubuhlungu. Ngiyacela abafowethu sitheni phansi ngokuhlukunyezwa kwabantu besilisa nezingane namhlanje. Sike sibeke eceleni umuntu wesifazane ngoba bahlezi benethuba zonke insuku. Mfethu mhlambe wena abafisa ukuthi uzobaphathela uhlelo abafisa ukuthi uzofika for i-appearance bakuthola kanjani? Bayangithola enkundleni zokuxhumana nguPhumza kaSingila lapha kuFacebook. uPhumza kaSingila ke uhlukene kawu2. Khona lo ona njengamanje mhlamba akekho muhle ngalondlela. Kodwa lo kuFacebook oseyithombeni ngiyakuthembisa mntaka ngeke uzulithola iphutha lapho uzothola the real MC Phumza wangempela omuhle ezithombeni and njengoba ngiyila angizele mina ngedwa ngizele nginokuzomela omunye umcimbi ozobe ukhona la ngesonto elizayo obizwa ngeAkwande Maskandi Collab. Kahle kahle umcimbi wakhona useGoli ePretoria la uzobukhona. Kodwa next week mhla ka21 sizo-activate sizofaka umcimbi ebantwini sibize wonke lama artists aqashiwe sabize lawa angaqashiwe ukuthi nawo akeze azoyiveza ngoba abanikazi bomcimbi bazobe khona leThekwini nabezo select abanenhlanhla bazoselectela wona lo nyaka abanye baselectela ukungena ku second annual. Mhlawumbe amaciko ongase nje usihighlightele wona ongathi nje yaqavile azobonakala la ikakhulukazi lawa aqashiwe. Nyamaza ufeza. Yeah. Saluqala sadlala manje nake uthi wena uzobe khona nomnotho uzobe khona ulimit uzobe khona umenzi lo amabize bathi ugogo thungayo ke usephinde wathunga futhi khona lengoma yakhe ehamba kakhulu njengamanje i-team ihamba kanje le ngoma le ngizayikhumbula manje kodwa nje ingoma emnandi kakhulu nayo engenile ebantwini uthi mangabe amanye ama-artist futhi sibe sinawo khona lo mfana lo onganakekile ocula nje kakhulu futhi naye abambiza ngesitha sama-ex naye lothi ushuthi uthakathi imfene uqhaphaza imfene yakho uma uthakatha mina ngoba vele into zami ayiphethwe la emhlabeni ziphethwe izulu ziphethwe nayidlozi. Hayi mfethu no sizobonana khona la next week mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi. Ngiyacela abantu bagcina isikhathi ngo9 ekseni kuze kuyovala kube kumnandi kakhulu ngisilezayo. Siyanimema nje nonke niphinde niqonjwe nikhona ngiyabonga kakhulu kuBMK. Mfethu siyabonga kakhulu. Kumnandi nje kunjalo sijabulo nawe uyazibonela ukuthi ke siphethe ke intokazi and kuthiwa ke into ufuza izona ezibuzayo ke njengamanje. Sebusika bakithi kunjalo nje.